indaba yelembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha ngesaba ukuthi uShaka ngoba kwakuyinkosi yasemashobeni utekile abafazi bakaNomgabhi betekile behleze emlovini bethi uShaka akubusa kakubankosi kanti lapha khona yakunethezeka inkomo ekhala emthonjaneni zonke izizwe zizwile ukulila nina bakaMagwegwane ngogwega bakayise nina bakaNhlamvana bhula umlilo basomantshonga benogqele bana bathi nyathi kandaba empondo zimakhenkenene abayivimbe ngemphanda emkhonto bathi ngeke iwele umhlathuze ithe isiwele yewela ngamakhanda amadoda angibingelele emsakazweni indaba ezethu siyakhuleka lapha shiya abantu overseas usufikile sikuzwa ngephimbo ngikhuleka kwabakamdlokombane ukudla amadoda ngikhuleka kwabendlula mithe ende yamakhosi ngikhuleka kiyo yonke indlunkulu ngibingelele induna zonke indawo ngibingelele ngikhuleke emakhosini asendlunkulu ngibingelele bonke ubuholi nje bezwe bese ngithi kubalaleli bokhozi nawe indaba ezitha sanibonani Siyathobeka kakhulu ukuba nawe shiya abantu ke namhlanje njengoba ke sigubha ke lenyanga kaMandulo asikubizela khona ukuthi uzohlabelela namhlanje uzocula usinika amanoni namhlanje sizokwakha imizi sizocobelelana sifuna ukuthinta udaba oluthinta umnumzane wekhaya ukuthi mhlawumbe uma singayiqala ekuqaleni usichazela ukuthi uma kukhulunywa ngomnumzane wekhaya kukhulunywa ngomuntu onjani kukhulunywa ngobani indaba yomnumzane indaba ejulile indaba ezitha nabalaleli bokhozi ngoba kuqala nje siqale ekuqaleni ukuthi masikhuluma ngomnumzane sikhuluma ngomuntu oganiwe ngokufanelekile onesichawu iqala lapha indaba ngoba asikwazi ukubiza ngomnumzane ungenaso isichawu isuke lapha indaba ithi umnumzane akuzona izindlu noma ubukhazikhazi bomuzi noma yini sikhuluma ngomoya oheleza phakathi kwekhaya elinenhlonipho elinokuthula ekhaya indoda eyazi imiso eyazi yonke into izici zekhaya ukwakhiwa kwekhaya ukuthi la ikhaya kwabani asikwenzi lokhu ngezathu ezithile ngoba ikhaya linemlando yalo emihle nemibi okufanele umnumzane ayidlulisele kumadodana akhe ngoba ubumnumzane buyancelwa nomnumzane usuke ebufunde noma ebuncele koyise emkhulu balemizi ngoba kufanele balomuzi ngoba kufanele umnumzane akhokhobe ekhaya azothe ekhaya ngoba wesaba oyise emkhulu akusho ukuthi umnumzane usuyibhokolo lekhaya noma umnumzane ukuba namankwahla noma ukuba ukuhudula inkabe embili edonsa ugodo cha akusiyona leyo ndaba uwena ongumholi ekhaya uwena owembethelele ikhaya owembathwa abadala bakini ukuthi izinto uzenze ngehawu ngomdlela nangenkani kepha wembathwa abadala ukuthi imithetho oyibekayo ekhaya ingeqiwa ngoba izwi lakho ngokwembathwa oyihlo omkhulu bakho liyahlonishwa indaba yobunumzane ijulile ngoba kufuneka kube neindaba zangaphakathi oyixoxayo ukhulisa amadodana akho ufukamele izingane zakho khona indaba ongakwazi ukuyikhulumela ngaphakathi kwekhaya khona indaba edinga ukuthi indaba ezithana abalaleli kuphunyelwe ngaphandle ziyoxoxwa lapha khona into ethi ekhaya umuntu mayegula ekubonakala efekezela eshona phansi engaqondakala ukuthi unani okungadinga ukuthi asiwe enyangeni kodokotela kusafanele kuqalwe ngeinsila nje zasekhaya wona umule sisenawo nekhaya ukuthi eke nimphuzisa umule ikhona into ethi ekhaya akhishelwe ngaphandle athi umnomzane mthatheni nithatha umzala umlotha mbanini idaka esibayeni ageze ngalo ngaphandle kwemumzi bese kubonakala ukuthi yini elandelayo ngoba mhlambe lo muntu khona izinto zala ekhaya ezimthintayo umnomzane ubambana noma impilo yakhe iphila nesidalwa sakubo nemvelo khona izinto ezamabika ezishoyo uma isimo sala ekhaya singahambi kahle nakuyi kuba nenkomo ephila kuyena mhlambe eyinkunzi noma eyinkabi ebonakala ingaqoqo umuntu ingelusiwe izibuyela ifikile lesibayeni mhlambe bike ukuthi umntomzane ubuthaka noma uzoba buthaka kuyaziwa nenkomo enguhlanye ekhaya mayimenyezwa umntomzane iyathoba engasengwa engagcotshwa kodwa mayibiza umntomzane yehle ithobe ngoba umbethe abala ekhaya